Siyakwamukela lolu hlelo lokukhuthazana njalo lokwakhana lokuba sonke sisukume sakhe zizwe wamukelekile ubingelelwa umfundisi uMthozi Luvuno womnyango wezempilo. Kukhona indaba esizwa ngayo eBhayibhelini ethi akuzwakalanga umsindo ngesikhathi kwakhiwa indlu, akuzwakalanga umsindo wapiki nantoni yensimbi ngesikhathi kwakhiwa. Kodwa uma abantu bendawonye kuyenzeka kuze kube khona ukudikibala ngokuthi uma ngaziwa ukuthi ngihlale ngiwilling ukusiza ngigcine ngiabuse ama-colleagues ami. Kukhona abantu abahola bengasebenzile abagqubela abanye abantu mabasebenze. Kodwa sifisa ukukhuthaza ukuthi noma kunjalo ungakuyeki ukwenza okuhle njengokusho kwemibhalo ukuthi singakuyeki ukwenza okuhle ngoba kuwumkhuba ogcina usiza ekuthenini umsebenzi ungafi again kulethi igama elihle kwi-institution. Kaningi abanye abantu abangamotivatwa abangabongwa mabenza utho bagcina bedikibala. Ngifisa ukukhuthaza bonke abayizishabasheki zokwenza kahle ukuthi ungakuyeki ukwenza kahle noma engekho okubongayo, ungakuyeki ukwenza kahle noma engekho okuncomayo, ungakuyeki ukwenza kahle noma ngabe uyafika kwi-institution sewenze wenza kodwa kukhona abade behudula izinyawo. Ekugcineni sonke ukhona ogcina eyinikiwe reward uNkulunkulu, ukhona obonayo. Indodana yolahleko seyilahlekile ayitholanga imotivation kodwa yazimotivate yona, yathatha isinqumo yona, yazimisela yona itende, yazishumayeza yona ukuthi ngiyosuka ngiye kubaba. So isinqumo eyasithathayo, so sikhuthaza bonke ukuthi ngobude bendlela bengayitholi support ngezimo environment abasebenza kuyona. Ayingakujiki environment. Ufish uhlala emanzini olwandle, kodwa akusho ukuthi mawusukhishiwe olwandle wena mawusuthosa ngeke ufake usawoti. Lento ithi ke ungavumi uconvectelwe ebubini yizimo zabantu abangenzi kahle, baqhubeka ube yi-influence enhle phakathi kwi-institution obizelwe kuyona noma bekhona abangenzi kahle, kodwa wena onomoya wokwenza kahle qhubeka wenza kahle. Siyabonga.